Kutholakala indoda enamanxeba okugwazwa ishonile ngasesontweni laseshawelo nokushaqise umphakathi wakule ndawo. Isidumbu sesisulu esingaziwa sithuthelwe emakhazeni aseDiepkloof njengoba amaphoyisa eqala uphenyo. Imindeni enezihlobo ezilahlekile iyanxusa ukuthi ivakashele estation samaphoyisa saseMoroka ukuze ihlonzwe. Usathuka izanya umphakathi waseshawela kulandela ukutholakala komzimba wesilisa edindilizile ngezintatha zangomgqibelo sinamanxeba okugwazwa. Abafike ukuyosibonela endaweni yesigameko balandise kanjena. Received a call from one of the community members. They wanted me to come to the scene, but kunomuntu olele la estradini because they were driving abazondiscover lo muntu lona. So I came straight here. I discovered ukuthi kunomuntu le mangimchecka iphasi ngathola lo muntu la akasa respond. But when I was tracing back, I noticed there were some stains of blood lapha. We thought ukuthi bamshayiswe imoto, but we discovered ukuthi lo muntu unehuni la ugwaziwe. Later on makuzofika amaphoyisa mabafika bozochecka bathola ukuthi lo muntu ugwaziwe. Ukuthi bebambamba inkosi la eShawela. La ngise ZCC. Sibelan from past 1 until about 4:30 ekuseni. Sihlale nesidumbu la. I don't know ukuthi umnikazi wesemthengo wefamily maybe batholakele noma kanje. Kusenjalo kube sekunxuswa umphakathi ukuba uqaphele izindawo ozihambayo ebusuku. Umphakathi mawucaphela ukuthi ungahambi ebusuku asali ukuthi bangaphuziswa mabaphuziswa mabona ukuthi boma 8 9 thenga utshwala bakho esihlalele endlini for i-safety yakho. Uba mawuhamba ebusuku ngalesikhathi thothi ngabo ma 12:1 akekho umuntu ohamba estradeni and nama CPF awekho estradeni ngathi ngabo ma 12:1 manje uzohlangana nenkinga ulimali uthi wakhe ama CPF eseshawela wasebenza kanti ama CPF yasebenza yabo thina abantu mazameni ukuzibamba sizibekele isikhathi but 9 o'clock umuntu nomuntu bekafanele endlini osihlalela khona. So we are deeply saddened by this situation that they enzakele la eShawela. Mphakathi siyacela futhi ukuthi indaba zokuthi maseniphuzile nehamba endaweni ezidark, it's not safe. So siyacela this is not good. I hope ifamily la ikhona maybe azibuza na uthuphi lo muntu because at this moment use government mortuary. So I will have more details at the later stage. Umphakathi onelunga lomndeni elilahlekile uyanxuswa ukuba usondele estation samaphoyisa seMoroka nokuyilapho kuvulwe khona icala lokubulawa. Lo wesilisa kubeka ukuthi ulinganiselwa eminyakeni engama-20 kuya kwama-3 ubudala. Ezindabeni zeSoweto TV, Nginobulunga Mthembu ngiseshawela.